Aw, Don Shams. Wait. Ukhona ushoti la? Awukhona ngaphakathi futhi. Ngani? Hey bafo. Hey, ngihamba kanjani? Hey, ku-right kuhamba kanjani mfowethu? Ngiyaphelele. Hey mfowethu, udinga usizo lakho fast kanjani? Yeah. Cela ungibole ukhula box wakho loyana mfowethu lo bovu. Khula box. Yeah, ukhula box. Sangithi ngifuna ukuya ku Beach Fest le Gagas FM eBlue Lagoon mhla ka 3 December. Beach Fest. Yeah, iBeach Fest mfowethu. Uyangena ukhula box lapho. Aw. Ukhula box uyangena before 2 and ungena mahala and then after 2 seku 100 rand. Hayi, awungithathele. Mfowethu danko. Hey, thathe. Hayi, uthini package. Hayi. Ukhula box omncane kanje? Ngikhulu kabi lo ukhula box. Hayi bukengene ngisho 6 la yini? Hey, 24 yangena lapha. Hayi wena uzongihlekanisa nabantu ku Beach Fest. Ngeke uze kungene ngisho u2 liter wekhokhi la. Hey, uthulisa lokho yangena lapha. Awungena u2 liter la. Hey, uyangena uthulisa lapha. Ngeke ungene. Lesa. Khombisa. Awuyesu. Ya. Uzogenda lo 2 liter. Me bheka lapha. And then Yeah. u2 liter lo. Hey, uthulisa lo. Hey iqupha leli. Hey, uthulisa lo. Iqupha leli. Lesa. 2 liter. Wemseleko. Ebuyigade lensizwe. He is very short-tempered. Yabona, senze ngikhuzusa ngifunde lento ukuthi ngi-short tempered. Wangasuthi ngi-tall tempered. Yobe. Yabona ngathi kunenkinga eziningi. Ngiyahamba, ngiyabonga kakhulu ngokhulu box wakho omncane oyitonqotonqo uzongihlekanisa nabantu ku Beach Fest. Lapha khona abantu abaserious kabi. Sikhuluma ngo AKA. Sikhuluma ngo youngster labo besete, sikhuluma ngo Big Zulu. Big Zulu, uBig Zulu. Imali ithikithi. U200 rand kuphela ngeGeneral, 500 rand iVIP. Kodwa isi sold out iVIP. Yo. Angiphuthume khona madoda. Yeah. Bafo nalito nqonqonqo lakho. Hawu. Ngiyahamba. Hawu, ngiyakushiya. 200 rand kuphela uGeneral wethikithi kuzobe kuboshela. Gagas Summer Beach Festival phakathi eBlue Lagoon mhla ka 3 bafethu. Ngakhohlwa ukuthi before 2 amakhula box amahala. Othi ngihambe ne. Awu shoti. Angashiya isikhaphini sengane lo.